esifundazweni nokuthi kusho ukuthini mhlawumbe lokho? Njengamanje njengokulokuthi siyakwazi ukungathanga ayikho ingxenye ye-district engenayo ndawonye noma iprovinsi isithelelekile. Umbuzo-ke ongahle ubuze ukuthi sinawo umjovo, impendulo ithi cha. Umjovo phambilini siwuthola ku-national kusukela ngo-end of October, November, December, January besingenayo-ke imjovo. Sasesibhala njengoba bechaza u-April, sabhala sideclare ukuthi sifuna ukuthi besinikeze ilungelo ngoba sesifuna ukudeclare into ye-disaster, kodwa sebesivumele manje ukuthi sizoba ingxenye nathi yokuthi siwuthenge umjovo. Kusho ukuthi njengoba sekunjalo-ke sesizozama ukuthi sikwazi ukuthenga umjovo, kodwa u-national phakathi ka-February, March uzobe usufikile umjovo esizobe siwunikezwa nathi-ke sizobe siwuthenga. Omunye kuzothi njengamanje yini pho eniyenzayo? Njengamanje sithe njengo-province sibonile ukuthi basebenza ama-antibiotics lawa khona, imithi le etholakala nje ibhedlela yemigomo eminingi, ngiyabala o-Hytet, uMaxitet, yonke nje leyo enjalo, o-Teramycin. Uma uyijova kahle inkomo ibisigula iyakwazi ukuthi ibe ngcono, ifake no-Dologex le mithi yokuqinisa amandla. I-department-ke ibe isithenga leyo mithi enjalo, yabuye yathenga imithi yokuspraya, iyenzela ukuthi asiyikhiphe-ke manje sibhizi nje la isifika khona abantu ethi umuntu nginale nkinga i-department kuma-dipping association esibanikezile njengamanje ukuthi mangabe khona obikayo ukuthi unenkinga asihambe siyokwazi ukumsiza while isilindile. Okunye esikwenzayo sigqugquzela ikakhulukazi abantu ukuthi abaqinisekise ukuthi abangamuvi imfuyo ey'ndaweni, bese siqinisekisa futhi ukuthi kufanele sikhulumise kakhulukazi laba abathengayo bathengise, ngoba bona kakhulu ababhizi ngendaba yokuhambisa iy'nkomo. Umuntu ayilande ko-Limpopo, ayilande ko-Free State, useyilanda mhlawumbe azishekhiwe. Sizokwenza-ke ukuthi sixoxisane even nabo, sivumelane ukuthi senza kanjani ukuthi zihambe, kodwa zihambe ziklini. Kube ngabantu laba aba-ona iy'nqolo esiyiharishayo sithwala ngazo imfuyo, kufanele futhi mhlawumbe sizikline ngendlela engenza ukuthi ukufa kungathathelwana. Yilokho esikuhambisa phambili njengoba uNdunankulu kaDesho sizokusula ngoLwesibili ongqongqoshe bazoya kuma-districts ahlukahlukene boxoxa futhi nabafuyi ukuthi yini elindelekile, kubanjiswana kanjani ukuze kusizakale. Siyazi ukuthi umuntu nenkomo awehlukana, umuntu uzothi hayi mina ngifuna ukuhlabela amadlozi, ukuthi hayi ngifuna ukudayisela ingane. Ngiyafisa ukuthi abantu abasondele kubeluleki ukuze abeluleki laba amavethi beyihlole inkomo, bemeluleke ukuze abone uma kwenzeka inkomo ihamba uma sekwenze njani. Njengoba sisho sithi inkomo yebo abantu basazoyidayisa, kodwa bazoyidayisa zihloliwe, bayiphruva laba abakwavethe ukuthi ngempela le ingakwazi ukuthi imuve, ngoba awukwazi ukwehlukanisa umuntu wakwaZulu nemfuyo. Usakhuluma nje udaba ukuthi umuntu ahlukane nenkomo. Ngicela ukucheck-a la udaba loluthinta ubisi, ukuthi umkhakha wobisi uthinta kangakanani umkhakha wabasebenzi, kubasebenzi labasebenza epulazini, if kuwukuthi le sifo ngabo ukuthi siyaqhubeka. Le sifo sisishaye kakhulu ngoba umkhiqizo wase-South Africa nje i-KZN yodwa icontribute 21% womkhiqizo wobisi. Uhlobo lwemfuyo iy'nkomo lezi ezobisi zi-weak in terms of FMD. Ezinye zithi zijovwa ngemijovo lesisho ama-antibiotics, bathi zona ziyalimala, uthola ukuthi zilimala, ithinteka kakhulu. Ngakho njengamanje bathinteke kakhulu labo. Uma futhi kungaqhubeka, baningi abantu abazolahlekelwa imisebenzi, kodwa ukubambisana komnyango ofisi kaNdunankulu nabo labalimi abasikhiqizela ubisi, sibambisane kahle kakhulu nabo.
sesibala iy'nsuku nje ukuthi sithi sizokwenze njani. Siyavumelana kodwa ukuthi iy'sebenzi zomnyango nabasebenzi abasebenza nabo sizobambisana ukuthi siwe nalento ngoba umnotho wethu omningi ozothinteka uma ngabe kungenzeka iphutha kulimale ikakhulukazi labo bakhiqizwa ubisi. Kulabo mhlawumbe abangathi ikhona mnemizamo engakwathi nizenzele yona ekhaya ukuthi ngikwazi ukuthi ngilaphe imfuyo yami, ngabakhuthaza ukuthi bakwenze lokho ngokwasekhaya ukuthi ayilaphele nesibani sakhe. Ngiyawuthi ukuthi efuna ukuthi ayidayise, efuna ukuthi ziphile nje imfuyo yakhe esibayeni. Mina ngifuna imfuyo ephilile ukuthi-ke uyenzeni. Le nto isho iyafana nenkolo lapho wathi umuntu umKristu omunye athi ngikhonza idlozi, omunye athi ngikhonzani. Uma ekubona ukuthi yena kuyamsebenzela ngeke ngimvimbe ukuthi akakusebenzeli, kodwa ngiyabanxusa ukuthi asisondelane. Abathi bakwenza lokho kodwa basondelane nomnyango ukuze sizale, ngoba kwesinye isikhathi umuntu ohlala ekhaya athi ngiyazenzela wedlula umnyango bese emva kwalokho sekudala inkinga, mase ekugcineni sekutholakala ukuthi akagomanga ngoba